Bamba sengiyavala, bamba ke sengiyavala. Before you start your day, the book of First Samuel chapter 17 verses 45. David replied to the Philistine, "You come to me with a sword, spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you have defied." Amazwi akhulunywa uDavid ebhekene negiant eyayiphambi kwakhe, umFilisti ongasokile, owumdondoshiya osethuke impi kaNkuluNkulu for 40 days. Amasosha nezethenjwa zikwaIsrael zase isaba, zihleli zibalekela lendoda eyayiyinde ilokhu ithuka impi kaIsrael. Bonke abantu babesaba, kodwa sibona nangu umfana omncane eqhamuka ema ngaphambili, usetshela lo mdondoshiya, igiant ewuGoliath, uthi, "You come to me with a sword and a spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of heaven's armies." Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje, ngithi the giant in front of you is not bigger than the God that is behind you. Isiqhwaga leso sibona siphambi kwakho asinawo amandla ukudlula lo nkulunkulu osemva kwakho. Ngiyacela ukwazi lokhu and have that understanding ukuthi the heavens that are behind you are far powerful than the giant that you see in front of you. Namhlanje kuseni angazi uhlobo lwesiqhwaga olungaphambi kwakho, uhlobo lukaGoliath oluphambi kwakho olukwenza ukuthi usabe, ukhala inyembezi, ungakwazi ukulala ebusuku. But I've come to remind you this morning, the giant that you see in front of you is nothing compared to the God that is behind you. uNkulunkulu lo semva kwakho unamandla ukudlula le giant engaphambi kwakho. Noma ngabe sisatshwa abantu abaningi lesi siqhwaga esingaphambi kwakho, but you must know ukuthi your God is bigger than any giant. uNkulunkulu wakho is bigger than any situation. uNkulunkulu wakho unamandla ukudlula lonke uhlobo lemdondoshiyo lungafika empilweni yakho. Into eyenza uDavide abe bold kangaka ingoba he knew ukuthi the one behind him is greater than the one that is against him. Cela wazi nawe namhlanje ukuthi lo ngakuwe unamandla kunalomelene nawe, lo onawe unamandla kunama giants amelene nempilo yakho. Ngakho vuka namhlanje unaleso sambulo, unalolo lwazi ukuthi your God is bigger than your giants. uNkulunkulu wakho unamandla kunalezi zimo ozibona ngaphambi kwakho. Ngakho you will never be defeated. Noma ngabona ngayi giant ifika nama spears, nama sword, nama javelin, kodwa uNkulunkulu wakho is bigger than that javelin. uNkulunkulu wakho is bigger than that sword. Unamandla ukwadlula amandla esiqhwaga. Vuka namhlanje.